Usekhalela umndeni wakhe umculi ofiselwa ukufa. Nginibingelele engiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili rating geza lami igama engumfeze uNtuthuko Khumalo aka Lasbona Magumede. Umuntu usemusha la ekhaya engizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Sehlulekile nokuzibamba isilomo somculo wokholo lapha nasazakalisa okukhulu ukukhathazeka ngombhalo omfisela ukufa osusabalele ezinkundleni zokuxhumana. Ubetusile Mncika ongumculi wokholo uveza ukuthi usakhalela amalungu omndeni wakhe nozizithela kumbhalo omfisela ukufa. Lo mbhalo uvele njengobhalo ewutonikhi ewana nokungaqondakali noma ikhasi langempela. Ukhala ngokuthi sekungaze kushone umrapper uRicky ekubene khona lo mculi nokumkhathaza kakhulu. Lo mbhalo ubhala ukuthi yini bawo Ricky bekhona obetusile Mncika. Kusho lo mbhalo kushaye kwazela kubetusile lokhu kwaveza ukuthi okubuhlungu basakhalela uzakwabo ngokwenzeka ukuthi nokushona kwakhe kunawo nomthelela wobukholo bezinkundla zokuxhumana. Umndeni wami, abantu abangithandayo nezingane zami bayabona lo mbhalo ngami. Ucabanga ukuthi bazoyizwa kanjani uma babona lo mbhalo? Kubuza lapha ubetusile ukumkhathaza kakhulu ukuthi abantu abangamabhokholo ezinkundleni zokuxhumana bakwenza lokhu ngokungabheki umonakalo bawenza kwabanye abantu nemndeni yabo. Ubetusile uthe noma yena angakwazi ukubekezelela isimo kodwa kunenqwaba yabantu angeke bakumela lokhu. Lo Tony akagcinanga lapho, uphinde wabala noRicky nokungenye izinto abantu abasizigxeke kakhulu ngalo mbhalo. Bafethu, lona daba benginilandisa lona lolu olwenzeke laphana ezinkundleni zokuxhumana la kuthindwa khona insizwa ubetusile nokuthi iyafungelwa laphana ukuthi mhlampe sengaze kushone insizwa uRicky kubeni bekhona obetusile-ke nokuyinto engekho yinhle bafethu ukuthi abantu abadumile sibathathe as if abantu abanga-exist. Abantu bafethu nabo baphila njengathi, kuyazwela futhi kakhulu. So basibhala ngabantu abadumile bafethu, ngicela siqaphele into kanjalo because kwabanye kuyaye kuswela. Bafethu, bekwelona udaba bengilethela lona, ningakhohlwa ukusubscribe nokukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho. Nibe nosuku olumnandi, nginithandayo.